okhulumayo uMargaret Unsimbi kayigobi wakwangithi. We give you all the glory. Yes, we give you. uMargaret lona ke uzalelwe endaweni yase South Coast eNtsongeni emgangeni eSangcwaba lapho. Idolobha lami ke engithenga kulona nengikhulele kulona uMzinto. So ngizalwa intombazane yaKaNdlovu, uMaNdlovu nobaba wami uBhekmazi wakwangithi. So ngakhuliswa ke lapho ke la ngizalelwe khona. Kwafika isikhathi la ngisindiswa khona ke nevangeli ngalithola khona phansi kwamfundisi uNgcongo ubaba uSamuel uZamaliphi Ngcongo. So kwafika isikhathi ngokuhamba kwesikhathi kwafika isikhathi la ifamily yami isuka kuleya ndawo seyiyoba izinza eThekwini eNanda. Ubhuti wami ke la ngihlala khona namanje na ke Nanda njengamanje. Ngaphansi umfundisi wami ongiphethe njengamanje ubaba umfundisi uMhletshe. Kuleni kwami bengiyisontela nje ngisonto ekhaya. Umculo ukuhlabelela bekuyinto ebengiyithanda nje sihlabelele nasekhaya lapho la sikhulele khona sikhuliswe umama. Kodwa kwafika isikhathi la ke ngisindiswa khona ngamukela uJesu kucaca khona kwevangeli la livele khona ke nje italente lokucula nokuthi kukhona into uNkulunkulu ayibekile kakhulu kuleli phimbo uNkulunkulu angiphe lona. So baba so ngisho ukuthi ke kusuka lapho bengicula nasebandleni ngidumisa nasematendeni kakhulu la kuma crusade etendeni engisebenze kakhulu kulona le God's Army la uNkulunkulu eliveze khona kakhulu. Kwazi kwafika isikhathi la kuba khona umzalwane noma abazalwane beyisho lento bethi why ukuthi ngingaculi ngingenze i-album noma ngirekhode ngoba le mculo noma le ndumiso noma lokuhlabelela bayabuseka bayasizakala ngakho kuze kube noma ngabe kungekho ematende noma ngekho enkonzweni kodwa baqhubeke basizakale bakwazi ukuyithola abakholwayo nabangakholwa. So ngamanye amazwi kube indaba yokuthi ngidlulisa imessage kubantu umhlaba wonke ngomculo.